Inkosi isishilo ukuthi bani lokuqile. Ya mina ningane yabo Ngubane. Le enyakatho. Ithempeli sishilo inkosi kusejabule.
abanye bathi kusekujabuliseni lilodwa lasekujabuliseni thempeli bese kwakhona lasekujabulela ngizala bethempeli lasekujabulela angibone baba labantu inkosi njengoba bezinkumbi bengaka balindele izwi lakho angikholwa ukuthi ukhona umuntu othe mayiza la wathi sengathi banganika umfundisi usibanibani inkonzo ngoba bakhona Nkosi abangaboni ngokufanayo baningi bahambile lapha phakathi kwethu bakushiya Thixo wethu balandela abaphathi babo umuntu athi hawu kodwa uma ngisala la umfundisi wami uzothi baningi thina ngabe siyazibongela maNazaretha mina isiqu lesi sesine ubaba omkhulu angimbonanga kodwa ngibona inhlanhla yokuthi uma kushintsha ibhanti ngizuza inhlanhla yokuthi ngingaduki lakha kukhona izinto okufanele uyiqaphele ukuthi manje makushintsha ibhanti yini into eyenzakalayo nathi mangiluleka mina izingane zami ngoba ukushintsha kwebhanti maNazaretha akusona isikhathi esihle leso suke sisibi ngoba sigovuza ngisho imindeni yonke ihlukane phakathi ngathi ngiyabona ingane zami uma kushintsha ibhanti yini into kufanele niqaphele anobheka ubhoko ukuthi uphethe ubani ubheke isahiha ukuthi uphethe ubani ukuze uqaphela ke ukuthi lo phethe lezo zinto uyena yini ohamba kwenyama esilele mina inkosi unyazi bengayazi ngisho kuyibona nje legceke bengayazi ya uNkulunkulu mazosebenza ngomuntu uyamfihla amen kodwa kwathi makulandwa umzimba kwaDavi nami ngaya khona sathi masifika lapha waphuma insizwa nje iphethu ubhoko iphethe nehlahla ngathi hawu listen thina indawo mina ngayiqeda lapha na ngizalana hayi mina hayi seqedile mina benguzele ngalelo langa ya ngiyacela Nkosi uma usangigcinile hayi kodwa hayi simningi lemzimba ngibona awale phela mina ngabe ngisekho ngilana ngomusa wenkosi unyazi amen ya ngizoxoxela ngivumele Nkosi ngibabaze imisebenzi yakho oyinobile kithi nawe ngakini ikhona incwadi ushebhayibhali amen mina ngifuna ukukhuluma ngayibhale nami wayibhala ngobaba wayibhala ngomama hayi yezwe lakithi eyakwethu incwadi ushebhayibhali awufundele ukufunda Jeremiah 23 verse 1 26 26 verse 1 funda phela baba eqaleni
kokubusa kukaJehoyakhini indodana kaJosiya inkosi yakwaJuda kwafika leli lizwi ngilinde phela ukuze siyihumushe phela noma lomusha azwakala le ncwadi ikhuluma ngokuthi kwathi ngonyaka othize kwakhulunywa ke ngababusayo ukuthi ngesikhathi kuthi inkosi ethize indodana kabani sebayazi abadala lana wezulu babe belikhathi ngezikhonyana ukuthi ngonyaka wesikhonyana hayi iminyaka ayifika manje ukuthi u19 bani 20 bani bona babe bekiminyaka ngegigaba lezi ezenzeka kulezo izikhathi nalana ke ithi lenkosi eqaleni kokubusa kwenkosi qhubeka baba bafika lelizwi livela kuJehova lathi lo muntu okhuluma laphana wayengumprofeti uNkulunkulu wayekhuluma ngabaprofeti lento kuthiwa yibandla lalingekho ibandla liqale ngaye unguye lo ohleli lapha amen waqala wathi ngifuna ukwakha ibandla eliyabantwana bami engizobakhela ngisho umuzi wabo inhlanhla engaba yokuthiwa singabantwana bakaNkulunkulu abangasangene esihogweni ithi inkosi lina ngizobakhela awena amajele uzongena kanjani esogweni bahlala iSunday school phe kwakho hayi kodwa siqapheleni nazwe senathi lento ikhandwa yaba nesine eceleni esihamba nayo siyeza ukuthi akhona amadoda amathathu athi shembe kulungile usuze wavuma kodwa la ufika khona uzofaka uthando sifaka uxabano ubafundisa iqiniso sibafundisa amanga uthi abathandane thina sifaka impi phakathi kwabo balwe njengoba silo manje besiyalo ayisiyalo lokhu kubelusi yabona belusi hayiko inkosi uThimo yathi awu ifrontline yami yathi manje ngaboni ngasolini hlekani pha yama kulelo gama kwaze kwayisiseke ithi hlekani phansi kuthi kwenzeke kwenzeke ufunani ungabuza umfundisi mayifika ngakuthi uzofunani uzofuna qhubeka usho kanje uJehova uthi yima egcekeni lendlu kaJehova njengoba ngiyimi la egcekeni lendlu kaJehova ukhulume kuyo kahle wazothi ngisethempeleni ngisendlini kaJehova la njengoba ngiguqile ngimile ngidunyiwe le ncwadi ikhuluma ngokuthunywa kwakuthunywa uJeremiya umprofeti hayi mina ngiyena umprofeti uNkulunkulu usehlile wazosibambela yena msalo amen sihleli noJehova iliphi bandla lake lahlala noNkulunkulu ithi inkosi la uNkulunkulu omuhle wehlala nabantu bayibhike kuye sonke njengoba sidla yilona lofuna ukufika enkosini afika yibike yaba ukhulume kuyo yonke imizi yakwaJuda ukhulume kuyo yonke imizi lana nanka amakhosi phambi kunezizwe zawo lamakhosi njengobela ayikho inkosi engathi ayinathi isizwe sayona kuthiwa ngikhulume wendaba ezitha ngizongixolela khuluma mina kuthiwa ngikhulume efika uzokhuleka
sizokhuleka endlini kaJehova kuthiwa ngikhuluma hayi mina izwi lithi khuluma wonke amazwi engizokutshela wona ukuthi wakhuluma ungabe usubuka mina kabili ya verse 3 mhlawumbe bayakukulalela baphenduke mhlawumbe nizawulalela niphenduke uyabona ufakazekela ukuthi kukhona abangayizwi inkosi mayikhuluma isikhuluma ngeenceko zayo othanda mina uzoyizwa le nto engizoyikhuluma ngoba uthanda mina ya kube yilo nalo endleleni yakhe embi yilo nalo endleleni yakhe embi ngibuye kukho okubi ebengicabanga ukwenza kubo yabona mawenza okubi inkosi yaplanela lo wenza kanje kimi hayi kulungile lezo inyanga yezulu yayikhomba isihlabelelo ukuthi siyohlangana ikhomba ikhona lesihlabelelo thina njengoba asizwa into esitshelwa inkosi njengoba incwadi ekade ifundwa lapha yomthetho ikhuluma ngemithetho esilotshelwe yona ukuba siyigcine uma siyigcina lemithetho nemithandazo yethu uzoyizwa asehlisele nezibusiso uma siyilalela siyigcina umbuzo ke uthi siyayigcina lemithetho esifundiswe yona la ekhaya siyayigcina yini isililo sibe kangaka uma ngabe siyigcina ngikhule mina la ekhaya amaphoyisa ngeke namhlanje umuzi kade memeza umvangeli amaphoyisa lapha labashumayeli ukuthi bashumayeli hayibo ezansi la ekhaya ugadwa nje into engeke umuntu wayegada yena ngisho ekama nofike ume ngenhla kwekama bazephameni kumenyezwe usibanibani wasebuthini uma ungekho bakuthathela ukudla kwakho bayokubeka ngokuthatha namhlanje kathi ushambe wayezosifundisa ukuzondana ukungathembani ya verse 4 uyakuthi kubo usho kanje uJehova uthi uma ningalaleli ukuba nihambe emthethweni wami unyaza asifundise wona engiubeka phambi kobuso benu engubekile phambi kobuso benu kanti ufundwa la masalata wonke afundwa nomthetho ya verse 5 niwalalele amazwi ezinceku zami abaprofeti hey usexolela ukukhuluma ngathi ngoba mayikhuluma yena akuzokala abamuzwa abantu abamuzwa ukube siyamuzwa ngabe wakhuluma kanye ya lesila sidala uzongibhekela ezekiya baba ngizama ugijima ume nje uHezekiya 20 soqala kusesikhulu ume ake ngikhulume indaba yomusa engizuzile kunguwe ya uMose lusile wabona isihlahla sivuthwa wathi ake ngisondele lesihlahla kunini sivutha siphele uMose duze uzwa izwi phakathi kwelanga lithi Moses khumbula icathulo zakho enyanga zakho ngoba le ndawo mekuyo ingcwele uyabuza uMoses ubani wena okhuluma
lithi izwi mina nginguye onguye. Ulizwi kanti igama lakhe unguye onguye. Hey, lekha emsebenzizwi. Amen. Lifikile izwi kimi. Ngathi ho. Wena uthunywa kimi. Wathi ngathi angazi mina ngubani. Awenzi iphutha nje. Ngoba bengithi hayi ingane le ngibaba ngeke thunywe. Lekha izwi noma ngabe lifika ingane encane kangakanani uma ethi lithi izwi lenkosi kuphelele. Amen. Uyakwazi ukuhlukanisa umuntu othunywe inkosi noyithuma yena. Oyithuma yena ufika atshela athi hayi bengithi yenza kanje. Kodwa othunywe inkosi uqala ngokuthi lithi izwi lenkosi. Nami ngakufunda kusekhona umfundisi uMadlala sizophakela abantu. Uthi hayi hambani nokhuleka qha. Uma nibuya bese nithi lithi izwi lenkosi bonke abantu ethempelini. Uma ulale udelele lelo lizwi udelele ushembe. Mina maNazaretha ake ngibabazi ngiyababaza ngifunda incwadi inkosi elobile nami. Kodwa ngicela ukuthi ungiphe isibindi ngoba ngiyehluleke ukukhuluma. Bese ngiyakhala. Emveni kokugula kwami ngiyabika lokho. Mangimi phambi kwaMaNazaretha bekufika ulaka. Kuthi angilwe namakholo. Namanje abaningi mangikhuluma bathi njalo. Ukhona omunye izolo uthi hawo manje ulwa nami. Ngithi cha ngile ngiyabuza nje. Ngiyacela uliqede inkosi lolulaka. Kodwa khona ulaka lasezulwini. Khona ulaka nje lasesokweni. Uma ngilo nawe ngeqiniso ungangizonde. Lapha ekhaya emzini kaBaba engizama ukuyiphilisa ngakho inhlabathi. Ngacela enkosini uThixo. Ngoba inhlabathi ifuna uma uyisebenzisa ubiye ngishimbuzi ngangeke. Ngacela enkosini uThixo ngathi baba ngitshale ngitshale ihlahla mina. Ihlahla lezi zikamango lomkhulu lo wesilungu. Ngathi inkosi ngicelile kuhulumeni ukuthi angixhase angibiyele le ndawo. Inkosi yanginika isibusiso. Kusayiyo yona lehle. Ngibele sengenza isivumelwano nezingane. Ngathi niyabona umbhalo ukhuluma ngokweshumi ukuthi konke kwakho okuyinzuzo noma okulimayo wohambisa okweshumi kuNkulunkulu. Savumelana kwakuNovember. Ngifunda incwadi kaShemba ayibhalile kimi. Amen. Uthema phela uNovember ngahlatshwa umkhuhlane ngaye clinic. Eclinic bangithatha bangiphonsa esibhedlela. Esibhedlela ngazi noma kwakuyindlela yokunciphisa abantu. Bathi uphethwe iCovid wena bakuhlohle nabantu nje abayiphilelana nabangena iCovid nabane Covid. Hawu. Lana ngoba sigula ngokwehlukene. Basho kanjani ukuthi mina ngingenwe iCovid? Ngihlale khona esibhedlela ngiyabona amaviki ayisithupha. Kwashaya isikhathi sokuvunwa kwalezi ithelo. Ngathi mina kumakhodi wakithi lalela ke
funa iveni kusipanibani nilayishe nigcwalise niyise ebuhleni. Uma ufika ebuhleni awufika ungibike ukuthi ngisesibhedlela ngiyagula. Funa uyizwe indaba kanguye ulizwi lona. Isihlabelelo sibetha amagama amaningi usongalisi. Ngempela bakwenza lokho. Ngabathuma ngathi abeze la ebuhleni. Uma befika ebuhleni angazi bakhuluma nobani. Mina ngisesibhedlela. Bawehlisa umama babuyele emuva ekhaya. Lapha ke ebuhleni akulula ukuthi ubone ubaba. Ngoba uhleli lapha phezulu. Ikakhulu uma umuntu wesimanga akulula. Zingane eziya lapha. Kwahamba ingane iyothula okweshumi engangulethile. Kwaphuma isibusiso babuya bagibela baye ekhaya. Kwadlula usuku noma zimbili kwangena ucingo. Sengixoxela yilo makoti wakithi. Uthi sambile njengoba othe sihambisa umanga ebuhleni. Kuthe sasila ekhaya kwangena ucingo kufona umfundisi usipanibani. Uthi mamdlule. Njengoba ngikhuluma nawe ngiphambi kwababa. Ifoni lena ikwi loudspeaker. Uthi baba ngibuza ukuthi umfundisi yini udliwa yini. Uyaphendula. Uma mayikhuluma inkosi yamuzwa naye. Uthi baba umkhuhlane lo ovelile. Engakaqede ethi hayi. Mbuzo ukuthi lokufa kungene nini. Asho lo mfundisi athi uthi baba ngibuza ukuthi kumwene engakaqeda athi baba hayi wenzeni. Uyakwazi imbuzo sezulwini ngoyemela. Wenzeni. Uthi konje mawuphatha isihlabelelo usiphatha kanjani? Usiphatha kanjani? Uthi uyabona bonke bazohamba abagcotshwa bonke abazohamba nampa ngiyababona amagama. Uthi kodwa enando angiliboni. Wenzeni. Ithi inkosi ngisazohamba ke ngemndenini wakubo ngiyobuza ukuthi wenzeni. Ithi ngoba mina ngiyamdinga. Hawu. Yathi ngisafuna ukusebenza ngani wena usuzozonda ke wena. Angazi noma yilowo usuku ngoba ngangingazi ngangixoxela sengibuyile esibhedlela. Kodwa kukhona usuku esibhedlela. Uyabona uma uhambile ubona nje njengoba sibona awuphuphi. Ngabona abantu begcwele iwodi konke nengane encane kuyavotwa. Kanti ivoto kuvotelwa mina ukuthi ngiyahamba noma ngathi. Nesi yabona bafika nabe bathola esenduli. Babuyisela amakhethini. Kuyobikwa noma kulanda inqola yokungilayisha. Uma bebuya ayisengiphaphela. Uthi udokotela ebhala i-discharge engidischarge. Uthi Ngubane uyabona njengoba uphuma la ubothatha umbhobo njengoba ngiphethe lo mbhobo. Uhamba umemezele akasaqedeli ukuthi ngimemezele ukuthini. Uthi abantu abasezingeni lakho ngokukhula abaphumi lesibhedlela. Hawu kanti bayaqedelwa. Bayaqedelwa. Ithi hamba uthatha umbhobo ke uhamba umemezele.
ngathi mina hey mina ngahlanga liqeda ibhodlela likavaseleni ukusuka la ngiyala betheleni bekufanele ngiyimela ukhalweni ngiphumule kwangiphatha ukugula kwangiphatha ukugula ngathi mangifika ekhaya ukwehla nje embhedeni ngase ngibekele ithini lapha ngaphansi kombhede ngehle ngiqoshame ngikhuluma umsebenzi kaShekenza Amen. Mawunjalo usufika kwakushoda amaphampasi nje phela ukuthi ngifake amaphampasi mangiphuzile ukusukuma ngizokwehla sekubhedile ya uNkulunkulu esimlandelayo uNkulunkulu weyimanga Amen. ya uNkulunkulu abantu bathi imlingi angazi inkosi namakhosi noma ngizothi idemon noma ngizothi kungenxa yamacala ami noma amacala abazali bami noma kukhona ukukhala okukhona okufanele kulungiseke ngoba lokugula kungiphathile namanje angilaphili kahle ngelinye ilanga ngiyafika ngizobonga enkosini uthawo ya ndoda kunjani manje ndoda nithi baba yakusafana uthi ya phila manje phila Amen. abangibona ngigula bebethi uma besho makuza uthi njani abanye badala abasekho ya wena ungibona sengumuntu uyakwazi ukuguqa wena sengumuntu uyaphila ngonyazi ngolizwi ngonguye ya angazi noma idemoni noma macala lokugula lokhu okungiphathile tekusuka kwangena kundodakazi waba nephika elimabemvukile bamfonela unina bathi hayi kuyabheda enganeni yakho sesicebeni sebamise emakliniki kuphele ioxygen ngagcina ngithi mina hayi anomletha noma nisitshele simlande azofela la ekhaya makuthi uyafuzofela la ekhaya unyaka wonke intombazana iphethwe lokugula izolo ngolesihlanu kufona yena uMamdluli lo uthi ngibiziwe esikolweni kuthiwa uSibongiseni uyagula ngathi kulungile hamba uma efika uthola lokugula ekuphethe leyangane lena sekuphethe loyo mfana bayiphuthumise eklinikhi naye bafike beyifaka ama-oxygen ntambama mama ngimfonela isinjani na uthi cha sibuyile ilele kodwa kwamanje le ngane ngikhuluma ngayo mfana kwathi bedlala noma babelwa noma babedlala bayiphula ingalo le yaphuka la yaphuka nasehlombe sayisa sibhedlela ekliniki bayidlulisela esibhedlela le engwavuma eMosford odokotela nabehlola bathi lengane lena iyenzeke nini lento sathi yenzeke ngesonto thina sibe ngomsombululo bathi la iphuke khona inyama isithanda ukulimala sangathi lento kade yenzeke bayikhonga bayithumela enkwelezane bafike bayishona bathi ayikho indlela ukuthi sikhonke la ehlombe
Ngiyendabeni kaShembe njalo. Udokotela omkhulu. Udokotela omkhulu kuthiwa specialist. Angazi unyazi sizothi luyini. Engwelezana bathi kulungile bamnika idate bathi akabuye lana ngomhla ka6 kuJuly beshona lo July lo. Inkosi njengoba ibisesibonisweni ingakafiki lapho udokotela uthi kulona uphuba wengane bathi ukhona bathi awufanele ubuza ukuthi uyavuma yini lengane siyifaka insimbi la ngoba asikwazi ukuyikhonka le ndawo akavume sizolisika bese sifaka insimbi ngathi mina cha ngivume ngizazobika onyazeni because njengoba ibisesibonisweni ngaya enkosini ngakhuluma nenkosi ngenkosazane ekwakuthungelwa ngithi mina ngicela ungibike enkosini ingane zami ziyagula enye iphukile ngiyacela ukuthi uNkulunkulu kaShembe alihlanganise le ntamo iyangena ingane iyaphuma ithi ubaba ngibuza ukuthi ziphethe ukugula kona ngithi mina ukugula okuphethe mina sekuhlasele ingane yangena futhi ingane hey ngithe mina silandele ulizwi yeah ake singakholelwa enyameni ake sifune ulizwi abanye nabangayibona inkosi baphatheka kabi ngishenele embengeni ayibona ukuthi yadawutha lo muntu lona ukuthi ngathi uyolahla lo mnikelo wakhe umnikelo olahlayo yilo mnikelo umuntu ongagcotshiwe engathunywa futhi ukuthi nikelisa abantu uyawulahla loyo ngoba kungenzeka ungafiki kumnikazi kodwa abanye bayithatha iminikelo yabantu igcina ifikile kumnikazi uma ufika idate abamnike yona wagibela wenze engwelezane uma ifika engwelezane kuqala kwi-x-ray bayahlola ukuthi ithambo linjani uphethe ifile phela esho ukuthi lo unalokhu nalokhu nokufanele yahlola uma eyohlola hawu leli iqhubu livelile ke hayi isithombe sithi hayi akusekho lutho abuyele naso kudokotela fika mkhombisa bathi hayi awuphindele leyoshayisini waphindela wayoshayisini naso sathi hayi akhuluma babizana odokotela bahlangana baze baba u4 bayambuza bathi ukhona yini isibhedlela esinyoke waya kuso uthi cha hawu phone lithambo lenze njani asaboni lutho ukholwa kuphi uthi hayi ngiNazaretha ngoShembe athama udokotela wami iminde bathi uShembe muphi nyazi uthe sonyazi bathi ke kumakoti wakithi nina niyahlupha ngoba niyasifihleka ukuthi ninoNkulunkulu niyasifihleka nina nesitsheli uthi uyabona ke sizocela usize sizokufonela sifuna lapha na kuShembe usithengele amafoto akhe bathi thina senza ama-operation uma senza lama-operation sifuna ukuwafaka ngaphansi kwengubo lezo operate bagcine bevumelene ngazi noma bamfonele
kwase kuvuka indaba kaMphono Mphonyana. Umphono Mphonyana ingane lezi ezazalwa ihlangene. Kuhlangane konke nekhanda. Shukuthi ngabe ngikhuluma ingane bana bekho abayazi indaba kaMphono Mphonyana. Le ngane zahlinzela eBhara eGoli. Udokotela wasuka la eThejuba. Intombazana ewunese ayisebenza nalo dokotela. Ngelinye ilanga ibona udokotela ufaka amafoto enkosi la kwakuthiwa inkosi la. Amen. Iyabuza le ntombi. Intombazana hayi intombi ayikho intombi emakholweni. Uthi doctor wena umlungu yini ufaka amafoto abantu? Udokotela wabona ukuthi uNkulunkulu wahlele endaweni e-wrong. Asihlabele lesiyasho sithi eyingane ezincane abanquluzisa ubani. Ya inqulu yabona inqulu ingane yagijima nje inqulu kwathi. Uyabona kuba ngathunyelwe ithe inkosi yona ithunyelwa ngeSouth Africa ithunyelwe eAfrica. Ngabe belungise basiphucile iAfrica eyabantu bese kube yiAsia abantu nakhona lapho la wasuka khona lo Thixo naleli bandla elikhanda ngemthetho ethumela uMoses kuseyiyo le mthetho ayikho eminya kuye wayikhanda. Amen. Amen. Hey, anombukisi washo. Thina siyamthembele thina siyamthembele
ngoba unokusindisa. Amen. Mina kwanqapha isibhamu kimi bengikhomba kanje. Sasiya eJudiya ngihamba nomunye womaboti bakithi sigibela ntambama ekhaya uma sifika laphana empangeni. Hawu imoto seyinciphile. Yaqhamuka enye sayimisa lapha wathothe bayazi abantu ukuthi lokho. Hawu iyama le inensizwe embili le moto incanyana nje. Hawu niyakuphi sithi eJudiya bathi bona hayi thina siyeshoya kulungile ngenani siningi eqhamuka ngalena esho. Hawu singeke. Sisigibela kwangena nomunye sabathathu ngemuva. Hayi sukimo sengiyaphuthuma isikhathi. Hawu. Ya, angikhulumi ngesengcobe. Ya. Ngikhuluma ngento ebihlinzwa zolo lokho. Ngithosa yona. Isuri meta abazethatha umgwaqo lo ikhokhoba road lo mgwaqo omdala. Ithi maphingelele lapha euniversity imoto ngene ehlathini. Ngithi mina hayi kusho ukuthi hayi yochitha amanzi. Kuthi makhamba amalambo ayaleluze. Madlula amalambo ngithengizwa usevula lo mnyango lo ngishele ngakuwo. Kodwa. Hawu. Ya. Sisemsebenzini thina. Wonke umuntu phansi. Hawu. Uyabona insimbi mawuyishintsha angaze ngiyiphathe kodwa mawuyishintsha yazokala ukuthi hayi akulona ithoyiz leli insimbi. Wayishintsha wayizinhlamvu isondele ukuthi hayi silinde ukuphuma. Bayabuza la bathi uthini ngithi mina hayi uthi uyasebenza wonke umuntu phansi. Ngiphume ngafikelwa ukufudumala kwasezulwini. Ya. Kwavele bathi khafi la ngabi lomlilo ngezagcwela ulaka. Ngaphuma ngaqhasha ngala kuye. Naye wabona imvula kumbamba washesha wathi lala phansi. Ngathi ngilala phansi. Wathi ngizodubula ngathi mina ngashada ngiyadubula. Ngiyamphethela ngifuna ukumbamba ngezandla. Kodwa manje ngiphethe nesikhwama lesi briefcase eNazareth. Angiyekile amazi. Hey. Ngabona lokufuma mfilini. Futhi wafisa ukubona ushebe. Ngoba ufika ekugcineni aqhamuka athi hayi sengikhona. Ungabafisa ukumbona ushebe. Yebo baba washo njalo. Yenelisa ngalokho akhombise kona. Ungafuna okunye deeper ukuya ubona ushebe. Washo njalo mfethu. Awuboni kumnandi. Ngithi thina ishe lona umshayela ngazi noma wabona yini ukuthi hayi sibamba abantu amaRoma amaNazaretha la. Wahlala ngathi ushiselwe lapha esihlalweni semoto. Hey, sasheshisana nale nsizwa. Ngifuna ukuyiba iyahlahla manje lethi. Masikhomba phezulu sivume. Wow. Angazi noma bayishobingela bazi ukuthi sengidutshulile. Yashesha lensizwa zumeza imoto yaza fika ngasesicapheni. Ithe mangena hayi ufika amaphepha imoto. Basiya hlathini. Awuyazi ukuthi umfundisi. Kokaphila abaziyo bathi lapha na abaphekile abantu. Sakhuphuka sesikhuphele emgwaqeni. Ngikhipha ifoni. Udadewethu ula esikhaweni ugane khona. Ngafonela bona ebusuku. Hawu. Ukuphi isifana? Ngithi hayi ngisehlathini. Ngisendaweni nje. Bese sibanjwe izigebengu. Kwasuka esikhaweni ngemoto ezongilanda la sasikhona eshathini. Kwasana kusasa sasiseJudiya. Into oqala sathi siyobika inkosini. Uma ngitshela inkosi iyahleka ukuthi thina boshembe besikhona la. Amen. Benede!
olwandle kuyiziqhingi ngalena uwela umfula khona ichibi elikhulu leli chibi linengwenya linendvu zonke izibone zasemanjini zikhona kodwa isipele singaneno nganeno la emangosi ngelinye ubaba uvuka ekuseni uyafika kunesikebe esakhiwa ngesihlahla khona umuntu okuthiwa umvumo lo muntu uyikhokho nje awucwile emanzini bakhanda ngawo isikebe bese bewela ngaso ngalezi ayikhathi intambo lezi zazindlala basebenzisa imisi le yasehlathini usibopha la isikebe ubopha egwini ngale ubophe ngapha ubopha egwini moya pheshe uyasenga uyasidonsa uyafika ubaba isikebe singamnile umoya wasiphephula singale pheshe ujawu yesitolo ngena ufuna kuneyingodo ehlonyiwe ukunafika la isikebe singekho uwela la kulezi ngodo kodwa amanzi afika la uvalweni kumuntu omdala hayi aphumule aqalaze athi hayi imvubu nazi uyazibona zikude akhumula ngene wathi sephakathi naphakathi lesisiba yakhamuka ingwenya isilwane sinonya uma sibambe suthi sihamba sokuphumuza emhlangeni wezwa ngoba azamanzi akithi phuma izwi iphuma isiphumula iyafuna yambona ubaba yeza kuyisisha amanzi ikhamisa umlomo nobaba wayebona hawa wavala amehlo uthi ubaba ngameme ngixoxela ubaba uzona uthi ngamemeza kakhulu ngathi weshembe ehlathini lena esehlathini uthi kwaba khona into engathi yamphusha wahlehla kancane uma ufika ingwenya izoleli igama leli elithi weshembe yafika yagcina ikhamsile wahlehla uma wazofika ogwini wezwa ngenyawo ukuthi hayi ngisogwini manje waphumela ngaphandle uthi ngakhala wahlabelela isihlabelelo esithi baba nkulolo hamba wena uyamdinga yini alikho igama Nazareth esingasinda ngalo yilo leli uJehova lesiphambi amen Ubelele asesu ithe uzombhekela uhezekile mfundisi olokhu buka phela nawe uhezekile u21 uzofunda amavesi amabili amathathu okuqala bese unofunda ku12 kwathi ngomnyaka wesikhombisa wathi ngonyaka wesikhombisa ngenyanga yesihlanu ngolweshumi lwenyanga ngosuku lweshumi enyangeni kwafika amadoda athile wafika uHezekiya wayehola amaNazaretha amalunga uHezekiya wayehola amaNazaretha uthi kwafika kuye ehlelo thiwa njengoba sethi konje mina anazi ukuthi inkosi yothiwa nazi ukuthi enkosini ngoba uyonikela hayi inkosi kwaba nethuba nje ukuthi uyothiwa bayasixosha nje laba phuma khona indaba xoxa uNkulunkulu wabantu yafuna wafika amadoda athile ngamalunga akwa-Israyeli wafika kwezekiya amadoda amathile amadala amalunga ebandla lakwa-Israyeli ukuba abuze kuJehova ayobuze kuJehova thina yini singabuzi kuJehova yini singabuzi size silwe siphalane sodwa sibangubala asibuzi yilowo yazi nalowo yazi yilowo yazi nalowo yazi mawuthi akhuluma uqala kubuka ukuthi konje unamba bani
kukhona abakhulu yabo ongeke umtshele uzogcotshwe nini kukhona abantu abangagcotshiwe kodwa bangela ibele bathola ubisi oluright wena ungenzeka ugcotshiwe kodwa wathola wena umbele nobisi olunobuthi olurong funda ahlala phambi kwami ayisehlala phambi kwenkosi uHezekhiya nixolele makhosi aseNkulunkulu ngibuye ngifathe ukuthi amadoda ukhuluma kufanele yathi inkosi bafunde emehlweni babheke emehlweni onyanyana ekhulumayo uzombona ebusweni bakhe njalo indaba yafunda izwi likaJehova lafika kuHezekhiya lithi ndodana yomuntu khuluma emalungeni akwa-Israyeli khuluma kulamadoda kwa-Israyeli uthi kubo isho kanje inkosi uJehova ithi nifike ukubuza kimi na nizobuza kimi na kuphila kwami kuphila kuni isho inkosi uJehova angikubuzwa yinina ithi mina ngeke ngibuzwe yini ngaqala ku-12 baba aweshe kancane uyiqedele lapho uma ivesi lesine kulungile funda uma ubahlulela uma ubuza uJehova ubuza uHezekhiya uthi uma ubahlulela labantu uma ubahlulela ndodana yomuntu bazise izinengiso zawoyise uma labantu bawuzuza umusa kuwe bazise ukunengeka koyise kukimi oyise bona bamhlume kuNkulunkulu lokho baba isiqiniso kuNkulunkulu laba babengazilutha amacala oyise babona inkinga sebathi ake siyobuza le ndaba ike yenzeka angazi noma inkosi lapha ngokusunguleka kwepolitiki kwaba khona bathi hayi hambani kuShembe niyocelisa uShembe uzolibuyisa izwe le ngempela bathi utheleka wenkosi benza njengoba amadoda waIsrayelenza uma befika behlala bathi inkosi amakhosi sizocela ukuthi ubuyise izwe lethu ithi inkosi nizocela izwe lenu libuye baba amacala enziwa woyihlo kukhona icala laba isinengiso leintombi zengcuca ezazingavumi uganiba uthelithize zabulawa zambe zibekwa endleleni akuphambana khona lengacala laba isinengiso phambi kwaNkulunkulu ubuza ukuthi senawo ahlawula indaba macala hey abatshela nawe ukuthi asanga kwayelo wahlehlanywa umbuzo wami maNazaretha njengoba sona kangaka phambi kwaJehova ingane zethu zizothini ngathi azizukusithuka yini
ngiyadabuka umjiva bangidonsa la. Hey. Nkosi yamakhosi. Nkosi yamakhosi. Angibonge ithuba umphelona. Kodwa angicizelele. Mawuqhubeka nalesihlabelelo sikhuluma ngoba bethu. Abangasekho thina sithwele izono zabo. Ngithi ke ezethu izingane zizothini ngathi. Angibuyisele isihlalo nesikhulu sathi izulweni. Inkosi ibusise nekuswele. Siyabonga amazwi amnandi sibaphe umfundisi wenkosi inkosi izingibusise.